Yeah, namhlanje ngizokhuluma ngento ebaluleke kakhulu. Ngizokhuluma ngamandla edlozi noma ngamandla epower. Masikhuluma ngedlozi lomuntu namandla alo. Ngizokhuluma ngako ke namhlanje. Ngifuna mawuzwe kahle, mawuzongilalela kahle, ungizwe ngoba angifuni umuntu omlandeli kumina nomuntu odela idatha lakhe abuke mina bese eba nezinto ezingaphenduleki lemhlabeni, bese eba nama challenges amina ekumele ukuthi wena ukwazi ukwalungisa wena yourself. Kunezinto mfethu ekumele wena usekhaya ukwazi ukuzilwa uyinqobe, ulekelelwa idlozi lakho, ungayile ngisho kumuntu ozolokho eqambela amanga ngoba zinamanga lezi inyoni lezi ezithi ziyasiza, zinamanga mfethu, zinamanga, zinamanga mfethu. Into yokusiza empilweni ukunderstanda i-relationship yakho nezidalwa noma nedlozi lakho. Idlozi lakho mfethu alisoze, izwa ngami, alisoze lakudayisa. Uma ngabe usalidinile lingathula, kodwa lithule kubuhlungu. Idlozi lisebenza njengomzali enganeni. Uma ngabe ingane yakho umzali ingakulaleli, ingakuhloniphi, uyayithethisa, uthethe, uyithi thwathwasi ngoswazi, kodwa iqiniso lithi awufuni ife. Awufuni ife. Mawusuyibona ingcono ungathi hamba juba bokuchutha phambili. Mase beyichuthile seyibuya uyayimukela ngoba ingane yakho, ngeke ingane yakho umzali uyibulale. So nathi amadlozi enu abazali kuwena mzali olapha ekhaya, amadlozi abazali kubantwana bakho, ngeke idlozi lakho likudayise. Ngibabonile mina abantu bedlala abantu thiwa idlozi liyalwa, idlozi lidiniwe, idlozi this, idlozi malidiniwe liyathula, alilwi. Yini pho into elwayo? Ngizochaza leyo nto ke namhlanje. Yini pho into elwayo? Into elwayo zu2. Izinto ezilwa nomuzi ziwushaye phansi zu2. Uma ngabe uzosuka uhambe uye kumuntu uthathe into ongayazi nomuntu lento akunika yona kwayena kayazi, ebaphelile abantu ngendaba yezigubhu madoda benikwa izinto, ngisho umuntu okunika lento kwayena kayazi lento, uhlanganisa izinto ezingahlangani kuleli bhathanathi ethi thatha, ngoba uzwe uthi unezitha, ufake izinaliti lana, wafaka ama-razor, wafaka inhlabathi zamathuna, wafaka amafutho, ufake lezi zinto lezi eziyingozi ngoba uthe unezitha. Fake la, uyathatha wena uthi ukhipha 400,000 300,000 uthi uyolwena. Lento isiyafika, yenzani lento? Isiyafika lento ngokuthi kuhlangene izinto ezilwayo seyisifika zizolwa nomndeni wakho, la zenza umonakalo, zokuhlakaza ziyawuqeda umndeni. Zokuhlakaza umndeni ngoba lento efakwe lana kwamnikazi wayo. Mawuya kuyena uthi nginenkinga, akazi uyosizaphi, ayekephi ngoba naye akayi-understand. Ugcine bamba ethi awuzame kanje, uyazama naye useba. Mawumtholile umuntu othi hey lento akayingisebenzeli inalokho into zami ziyaphetha, awuzame nakanje, yabona naye uyazama, akazi nokuthi yini lento ayekade ethi ukunika yona useyapatanisa, akanayisho. Mina ngikelele lezi zinto. Okwesibili into eshaya nayo ukuthi uthi sewuthatha isinqumo sokuthi unedlozi lakho, uyindoda, usuyaphuma ulanda umfazi umletha lekhaya. Uyafika umfazi lekhaya noma ingodosi mase nindawonye.
umfazi wenzani manje umfazi niyalwa ngenkathi nilwa umfazi uyaphuma uyela enyangeni zakho ulanda imithi uyayifihlela indoda iyaphuma iye enyangeni ilanda imithi ifihlela umfazi ngoba indoda iyalwa ngendlela yayo kusho ukuthi idlozi lendoda lihamba nendoda idlozi lomfazi lihamba nomfazi kusho ukuthi idlozi lomfazi lizoshaya indoda ngoba kuyaliwa phela idlozi lendoda lizoshaya umfazi lendlini indoda shaya abantu ngokuthi awunalo ulwazi uzophuma uthini wena uthe ngiyindoda nginezitha azilungi into zami uyabona usuwenzani ublema leli dlozi lakho wena ndoda kanti idlozi lakho ilona elikuvikelayo kule relationship okuyona etoxic ilona idlozi lakho elikuvikelayo kule relationship okuyona enezimfihlo ilona idlozi lakho elikuvikelayo kulezi relationship okuyona esikufuna ufile wena kunokuthi uunderstand ukuthi hayibo senginenkinga emsebenzini senginenkinga ngamabhizinisi senginenkinga emphakathini senginenkinga kuphi uunderstand ukuthi ayike angishawa idlozi lami kodwa ngishawa idlozi lalo muntu engimthathe ngamlethe empilweni yami ngoba lento iyaphambana elendoda idlozi lishaya unkosikazi elikankosikazi idlozi lishaya indoda mawulungisa idlozi lakho uthi azilungi izinto alehlisa umoya idlozi lakho alingabi nawe udlala ngedlozi lakho ngoba nakuba uyaphila uvikelwe yilona ushawa iliphi idlozi ushawa idlozi lalonkosikazi uhleli naye ushawele idlozi lale ngodo usophila naye lento iyaphambana awizishayi wena awukwazi ukwenza ukuthi phela idlozi lakho wena futhi moshawa idlozi lakho fana nokuthi wena uzithi uphinde wena futhi ushisa impepho wenze yonke into uthi hayi ngiqolele idlozi lami angimusa ukuzithi ngoba idlozi lakho luwena kuphila kuwena futhi uzishaya wena akahambi kanjalo ushawa idlozi ingakho noma kuxaxwana awukwazi ukuzithethisa wena uthi wena Kingbhaka uyaphetha wena Kingbhaka uyiphatha wena Kingbhaka uyinto yokuthiwa awukwazi ukulwa nawe yourself idlozi lakho it's you kodwa uzobona ngani ukuthi ulwa nobani umuntu olwa naye ilo umuntu okwazi ukutshela emahlweni athi wena unje uya-attack ngamazwi ngenkathi attack ngamazwi uthuma izidalwa zakhe uthuma imithi yakhe uthuma izilwane zakhe uthuma umndeni wakhe uthuma abangani bakhe ukuthi abakuzonde ngoba ulwa nawe mawulwa nomuntu uthuma imimoya esupporta lowo muntu ukuthi ayizonde mangasuka nje manje ngivele ngithi ngisuka nje ngivele ngithuka umprofeti thizeni imina ngiyam-attack umprofeti then imimoya lo mprofeti izo-attack back kumina this is how it goes nakuma nasemakhaya bafethu idlozi lakho into yokuthi uyibonge ukuthi nakuba ngiyaphila ngibonga nini yini idlozi lakho kungekho lula ukuthi likulwele kumuntu owupartner noma umuntu othandana naye liyayeka ukukulwela ngoba uwena osuke ulethe lo muntu empilweni yakho uma ngabe sewubona ukuthi lo muntu akasakuhloniphi uwena futhi ekumele umhambise ngoba ulethwe uwena ingakho futhi noma senezinkonzo yasekamelweni idlozi lisuke kuthulu nje liyibukela nje hayi ukuthi aliboni ukuthi khona umkhuba enwenzayo lo mkhuba enwenzayo leyo ubuka nje idlozi kodwa lithi ngoba niyajabulisana qhubekani niyenze lo mkhuba enwenzayo kodwa suke libona nje idlozi uyabo suke libona idlozi ukuthi hayi ke sebenza umkhuba ke nithi lenza umkhuba suke libuka nje idlozi eniyenzayo nibuka nje besho futhi bethi hayi bazibajabula ke lizethi hayi ke bajabulile ke namhlanje yabo so ingangithi lezi zinto zifuna sizikhulume because ugcina wenza into wrong ugcina uthi likulwela idlozi lakho uvele uye kumathelithe bana nje womuntu ekuthiwa lapho ungazifwa khona athi inkinga isedlozi lakho idlozi lakho alikwazi ukulwa nawe umehluko liya withdrawa
malibona ukuthi amandla alo uyawangabaza sewunamanye amathemba alemhlabeni lawo mathemba nawo awalirecognize lona noma izinto ezilandile seziyaqala manje seziyifu seyivimbile asakwazi idlozi ukusondela kuwena ngoba izinto ezilandile ziyimimoya emibi sezivimbile asakwazi futhi usuhamba nomuntu engathi unefu elimnyama ifu elandwe uwe ifanlandwe uwe yila ngena khona khala kaxa umakhanda khala ukuthi bakuthi sekukhona la sekudinwe khona idlozi lakho laze la withdrawa amandla okusupporta sithi siyaxolisa abantu abadala phindani futhi ni support ingane asisho ngomlomo yila sisho khona ngomakhanda khanda sekuze kwawa amabhizinisi akho athi boo phansi sithi ngalo makhanda khanda waphinda avuka amabhizinisi akho siyabona ukuthi ingane ephambukile endleleni awaphinda avuka yila ngena khona makhanda khanda ke oil ingakho ke ubize le mali ngoba ulwa izimpi ezenziwe wena unganakile ukuthi uyona kanti uyona kodwa impobhekana nawe nje kuba impi ethinta wena nalomuntu olwa naye and impela ive simple because when you understand ukuthi ubani okulwisayo lo umuntu olwa nawe ngabe ngamazwi noma uyakuhlasela noma uyakuhleba ngenkathi edwa nawe nezidalwa zalowo buntu zilwa nawe shuthi wena futhi ube strong enough ukuthi impeza kuwena ayifica ufit yila kusebenza khona bakhandakanda noma yini ojijelwa ngayo ayingayitholi indawo yonke uyathanda uthanda uyodinga bakhandakanda lapho khona ekhaya so ingakho mina ngistrong kanje alikhilanga okuthiwa ngikhuluma into bese ngingayimeli mhlawumbe ngangakwenza ngisakhula hambe nami ngiyakhumbula ngiqala ukuqonywa ngiqonile intombi ngahamba ngithi ngiyoyichecka kade ngiqhumana nayo ngahamba ngithi ngiyoyichecka mase ngifike eroundini ngakubo ayisaphumi intombazane ayisaphumi ayisalibambi ngisho ucingo sengihamba indlela engakanani ngeenyawo ngoba abantu besifazane kade naba nezono nake nangigila nje nami ngelinye ilanga sengihamba indlela ende mfethu ngawela amapayipi asemalokishini emlazi ngahamba phansi kwegqobo zagesi ngafike ngabe stopini ngakubo sengiyafona ngilana akusabanjwe ucingo asaba ngaba kade naba nesono na kodwa lesono nisasenza namanje kwabanye and bafethu lento ibhlungu lento ngoba ngibone mfethu enye inyanga yenzeka into efana nalento bafethu ninesono lemhlabeni ninesono abantu besifazane kakhulukazi bakulamazwe aphesheya into eniyenze kuleya nyanga bafethu ibhlungu uyacabanga mfethu inyanga iyenza ama poster ilungiselele bafethu ihambi yothenga ingubo mfethu ezimhlophe ithi yogibela indiza iyoshona le phesheya kwelwandle izisho ithi ngilindeleni izisuke mfethu ibhukhi ithikithi mfethu isuke mfethu ithi bengabe siya ngako Dubai umuntu wesifazana akasalibamba ucingo okumele ayimukele kulamazwe lawa ale bafethu ninesono bantu base Island ninesono bafethu cabanga nje ingane yabantu mfethu isuke seyishilo uyathi ngeIsland kuyaba umuntu wesifazana okade ehlela akasalibamba ucingo eIsland isihleli manje ko Dubai isiyaqala manje ongenani ke nine ngithe ngizolibona sala ngiseniza la ngikhona sekuvele kwaphenduka izinto abantu besifazane inine sono hey ngabe usenzile isono lo muntu wasifazane wase-Island madoda engaze kushaya isonto engabuyelanga madoda waphela bafethu nathi asithandi masibona inyanga yakithi bafethu ihamba iqala nokuyaphesheya ko-Island size yajabula yaposta yenza yonke into bafethu ijabula ithi ngiyahamba ngiyalena ithi bosgujana ngiyomela nina niyomela osgujana wangempela ebafethu banesono lenyanga niyenza into enayenza kumina ngisafunda grade 11 lento eniyenzekile nyanga bafethu ngangifunda grade 11 intombazane iyenza kumina ngenhlahla ngangiselokishini emlazi
ngawela amapayipi ngadlula iqhobo zikagesi nganyuka ngafike ngancike esigqobeni zadlula imoto shwi ngiyafona ngifuna ukuthi ngilangaphandle ayisalibambe intombi ucingo ngabuya ngisindwa zicathulo ngisindwa yibhlukwe ngisindwa amadread kade abakhona amadread ami emancane ngisindwa amadread ngisindwa yikhanda ngisayidlakela kakhulu ngisindwa yidlakela ayiphumanga intombi bafethu isono ingane yabantu bafethu seyize yasho yathi ngiyonimele island intombi ayisalibamba ucingo ntombi ese-island unesono bamba ucingo man bamba ucingo ntombi ese-island ifuna ukuza ingane yabantu e-island ibisitshela isizwe ukuthi ye-island isono sani leso senzayo ingane igcine madoda izikhale ithi sengivele ngaphelele Dubai sengivele ngaphelele Dubai sengibe nezingqinamba ikhona kahle mfethu izingqinamba inyanga umsebenzi wayo ukusolvela abantu abanezihibe akufanele inyanga ithi sengivele ngaba nezihibe angisayi ufana naseBhayibhelini owaphuma ethunywe eNiniva wayijika uJohn washona le eTalashishi yambamba inyoni yamthatha mphindisa yabona impilo ifuna bathomela abantu impilo nje manje ifuna abangabe kukhona la uyakhona ngene ebhanoyini uye la uyakhona wenze leyo nto bese uyabuya uyabona kokukhoma uthi ngiyahamba manje ngiye-island manje ngiyahamba manje bazalwane hayi manje sengile Dubai sengivele ngaba nezihibe bantu babo Dubai uzani bantu babo island uzani bantu bane uNkulunkulu vela expose-ana uNkulunkulu avele avala izindlela kodwa ke basizakeleka abanye abantu ekade kuzofika kubona ngoba bekubuya sekukhalwa man hayi basizakele abanye ngoba hayi island ayakuzokhala kodwa abantu ntombi ese-island awubamba ucingo nawe phela hawu wazi wayitshela bo please come on answer the phone ntombi ese-island answer the phone ingane yabantu sitakile manje leko Dubai answer the phone island ngiyazi ukuthi nako island niyawubuka lo ingase ngiyabona ngiphume ngithi ngiyangapha sengivuka ngapha ake ngiyenze le nto mina ngiphume ngiyane ngiphele endleleni nginamandla wokubona ukuthi lolu uhambo engilihambayo hamba nami baba hamba nami nina bakithi ningilonde ngifike la ngiyakhona ngifuna ukufika baphila abantu kuthiwa ngifikanga kanti ngubani mina ngibhaka njengoba nginomcimbi nje mhla ka-14 October indumezulu yomaskandi ngisho ngakhona le ekhaya le intuthuko sibonge bandla kwikhansela uShandu kade sibona ilungisa imigwaqo iyahamba yoshona ngani imigwaqo iyagradwa yenziwa yonke into umphakathi uyakikiza uthi sayibona intuthuko madoda ithi hayi bafethu uyabona contactwa ubonga usufile hayi siyambonga lapho ukhansela uShandu ngendlela akhombise ukusukumela phezulu ngayo ukubambisana nje nomphakathi walapha ya Ngilanyoni lapha ya koKhalweni lapha yana koKing Bhakazi Dam lapha yana konke phesheya le sibonge nje lapho ukhansela hayi into yenzile umgwaqo hayi ushayile ndoda hayi ushawathula wathi igravel bengathi itiyela hayi inkuzi le yamadoda ekhansela uShandu hayi siyabonga mfethu so ngithi ngicacise lezi zidalwa ngicacise lezi zidalwa abafethu ngoba abantu abaningi bagcina belwa nezidalwa ayikho into ebuhlungu mfethu umuntu athi kusupporta kodwa wena ube ulwa naye so nawe izidalwa zakho zithi zikusupporta ngakho konke kodwa wena bese uyajika uzotshelwa umuntu oxakekile umuntu elithima ngabe leli izulu naye uyanethwa umuntu ombonayo ukuthi kwayena uswele ngento zokushintsha azothi ushawa idlozi futhi man into eshaya nayo isilwane esishaya nayo yes
nezidalwa zomuntu oxabana naye ziyashayana. Mawuxabana nomkakho zizokushaya idalwa zomkakho. Mawuxabana nendoda yakho zizokushaya idalwa zendoda yakho. Mawuxabana nentombi yakho zizokushaya idalwa zentombi. Mawuxabana nesoka lakho zizokushaya idalwa zesoka. Mawuxabana nomakhelwane zizokushaya idalwa zikamakhelwane. Mawuxabana nomuntu emsebenzini zizokushaya idalwa. Awukwazi ukushawa idalwa zaloya bese uyabuya uthe zakho wena. Ayikho lonto leyo. Ngicela belokhu ngibhaka wala. Gcwala ngakufakela baba yizo. Yikho bakubhaka isibongwanza bathi ngihambile bathi ngibonele bathi ngizenzile bathi wathinta upaka udakwe yini ngenqondo ebuqaphuqa imiza bafokazana ngothola udana kise. Ithuluza ngahambe na ngifuna simini uqhamu uqale lizoshuma kusangenzeka newa yini. Ngumafavuke njengedanga bane ngunogwadogwadwa ekhulile kufoka amakhanda khanda. Indondle namakhanda amabili elesithathe lenkosazana. Dame lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi madoda emisha namalanga lapho sikutshana baphupha ngapha nangapha. Ngathini mina bathini bona kunjani makunjena wena onyanyayo fokofo vele ngeke ngize nhlobo ngempatha. Into engayifuni mina mfethu angifuni empilweni uxabane nomuntu okusaphothayo. Angifuni empilweni uxabane nomuntu okuthandayo. Umuntu okuthandayo nomsapothayo muphathe ngezandla eziliqanda ukuze lezi zinto ezingaphandle zingakwazi ukungena ngoba unale support yalomuntu okuthanda ngeqiniso. Manje mistake enziwa abantu umuntu ushiya lo muntu amthanda ngokweqiniso ayogquma nalo muntu lo omenza isilima ngaphandle. Uyabona, ukhalise lo muntu ozokulwela, ukhalise lo muntu owazi inkinga zakho, ukhalise lo muntu okade wevuka nawe uyamkhalisa. Usundiza nomuntu ozothi mawuba nama challenges avesane akutshele ukuthi ukahle kahle wena u0 ngakuphi. Thing applies nasedlozini lakho. Idlozi lakho mawucabanga liweka ngakanani livuka nawe. Kodwa namhlanje usuvele utshele umthandazi kwayelo iphuphele athi idlozi lakho liyalwa uyohla wenyuke enyangeni uhamba uthi ngishaba idlozi, uhamba uthi nginenkinga emsamo. Ngithi mina umsamo wakho yes uzoba nenkinga. Beke wenzani? Wathatha umuntu wangaphandle wamletha wathi akeze umsamo azokulungisela umsamo. Umsamo indawo esensitive. Umsamo ithempeli lomndeni. Even na umndeni awukwazi wonke ukuye emsamo ukuba iloyo inhloko naloyo okhonjiwe ukuthi akuyena owengamela umsamo abanye bamsupport. Mawusulanda inyanga yangaphandle uthi ayizi umsamo ulindeleni. Ulanda inyanga yangaphandle esifazane uthi ayizogovoza emsamo wakini uright kahle lekhanda. Now you've got a problem. Umsamo igugu lomndeni isamsamo. Imsamo ila umnomzane ekumele bakhona inkinga ekhona athi awuthi nginyukele emsamo. Umsamo indawo engcwele. Umsamo akuwona umuntu wangaphandle ozofika emsamo afika khuluma into ayifunayo bese instruct indoda ukuthi kuzomela yenzeni ngoba once kweza umuntu wangaphandle emsamo lo msamo sewengamelwe isibongo salomuntu okade esemsamo. Ingakho sezotshela uyena hlaba nini ungahlabi nini enzani njani jabulani nini ayikho yona. Abanye bazebenza isono athi umuntu ungayenzi sex, athi umuntu ayike mawudlela umuthi ungayenzi sex. Hey bandla please ubuduphuka lobo. Uyabona mfethu uma ngabe ufuna izinto zakho zambe kahle lo muntu wakho othandana naye noma lo muntu wakho oshade naye baba lalela ngitshekisa namhlanje mujabulise ngesex. Ajabule aze ahleke vele umhlathi. Once wangayenzi sex kanti uyayifuna yena sosuka isidumo. Umama wanqaba nesex kanti ubaba uyayifuna sosuka isidumo. Kubaba ngampela ubaba ngaze aphume ngaphandle. Sizomblema sithini ubaba bephuma ngaphandle wena ungafuni nesex watshelwa umfundisi wakho ukuthi ncisha ubaba. Utshelo umfundisi wakho wathi ncisha ubaba. Utshelwe inyanga yakho yathi ncisha umama. Inkonzo yasekamelweni, inkonzo yasekamelweni iyona impela ekufuze ukuthi bawusetshenzwa bese kuthiwa hambani niyoyenza. Ekuthiwa ke ngokwami nje mina ngabe wonke umuntu mangabe ngitheni nensebenzo kamakhandakhanda namhlanje siyasebenza njengoba sizobe sisebenza nje namhlanje sobe sisebenza nje namhlanje manje uqeda lo live nje before 12 o'clock. Ngawami nje ngabe ukuthi maqeda ukusebenza uhlala nobaba lendlini ngabe uvela umdonse nje zivele
zikhale kwenziwe inkonzo. Kodwa makuukuthi unomuntu ongahlali endlini mawuqeda ukusebenza kumele ke uzile ngoba vele uhlala wedwa endlini ngoba uzothi uyaphuma uthi uya kumuntu wakho kanti umuntu wakho umazi ukuthi wenzani lekhona ulanda ama spirit angalungile ungazilaki ngesikhathi usenza leyo nsebenzo ukuze ungalandi izinto eziyinkinga uzoyifaka endlini ngoba endlini khona idlozi. Kodwa manihlala naye umuntu endlini hayi baba funa zidume funa ngempela kufuna kunyiwe ngempela yabona kunyiwe mawukuthi wena mama usafuni nalento but le understand ukuthi wena othuma ubaba ukuthi akenze into engalungile ngoba angikwazi ukuthi mina kuthiwa hayi lekhaya kuyaliwa kodwa khona ungafuni nokujabulisa because lento yokujabulisa kwenkonzo yasekamelweni iapprove ngisho yidlozi lalekhaya ingakho ingane eza through ukuthi kwenziwe isex leyo ngane kuthiwa kunesidalwa ezemhlabeni ifana nokhulu ifana usibanibani ifana ubani ongasekho emhlabeni ifuze bani kushuthi loyo muntu uze ngale ngane kushuthi ukwenza lenkonzo yekamela kujabula ngisho idalwa nazo zize zabe ngayo lelo kuzana le transportation zizothi galakada lemhlabeni ibalekile mangabe kushadiwe nje niqobhana kulento yasembhedeni yasenkonzweni lo mshado wenu vele senuqede nobabili inkinga ezilandelayo ningaloku umkhala nithi niyathakathwa aniboni ukuthi yini nithakathayo lapho manje uzokhalelani hayi manje yafa imoto hayi manje yes ibophile inhliziyo kamama ukuthi uyamncisha mayibopha inhliziyo yokubopha izidalo makuboshwa kuboshwa yonke into angiphathi mawuzomncisha bese uyaphuma uya ngaphandle uyonika abanye umncisha lendlini uyonika abanye uthatha into yakhe impahla yakhe eyifuna uya ngaphandle hayi ngeke baba ngakuthethelela mawukuthi mhlawumbe naye akasayifuni lempahla vele ingubo bengasayifuni umuntu uyayithatha kuphisane ngayo ayifuna esho kahle ethi angifuni nayo impahla yami lo umuzi wami lo wena uyayithatha impahla yonika ngaphandle hayi ngeke cha ngithi angiyichaze nje le ndaba ngoba phethe mina manje uKing Bhaka la phethe mina uKing Bhaka ngake ngasho kodwa ngathi bafethu kule game ukuphupha kwasani yabo nje ngiphathe kabuhlungu bafethu angani noma ngiyangibona yini mangiphathe kabuhlungu bafethu noma mhlambe yabona angihwayi bafethu ngendaba yase Ireland ukuthi bekwenzakalani if you are not updated kwakho kodwa indaba yase Ireland ngiyacela intobazana yase Ireland bafethu ungashayi isonto ngicela intobazane ansi ucingo ongenanike nje adlule sejika kubhuti loya ajike ngcono bese yabuya lento ukuthi umuntu aphume eseripothile enganeni ethi nazi ikhwama sekubhalwa amaposter yeze Ireland baviva abantu baviva abantu bathi woza kuyaba akusazeki uNkulunkulu usebenza efihlakalweni abantu bayomlahla nje uNkulunkulu abantu ngoba ibona kodwa nje ngithi hayi cha siyabonga inamba yami 0798130260 bafethu nixole bafethu kunzima ukuba ummeli ngoba mawummeli ulwela umuntu noma ubone ukuthi icala ulenzile kodwa umlwela ukuthi awine lento bafethu icishe ifane nathi njengoba sabelaphi bengabeza umuntu asimjaji ukuthi udlulephi uphile nobani uthandane nobani ubulale obani mayisefikile umuntu uthakathe obani mayisefikile umuntu ezofuna usizo kimi okwami into ebalekile ukumsiza ngaphandle kokumjaja futhi make ngavuma ukumsiza kumele ngimnqobele right wrong enjalo yabona so ngithi ngiyicacise lento ngoba kunezimpi bafethu engizilwayo ezinye umphakathi ongafuni ukuthi abanye abantu balwelwe zona kodwa uma ngaba abantu bezile kumina bengaqali futhi ukuza kumina naphambilini tho mhlawumbe wake weza umuntu nalamanje umuntu uyakhumbula ukuthi hayi ngoba kushubile akeze kumina okwami ukumlwela lowo muntu and bengabe ngilwa izinto isuke izohamba ngale ndlela engisho ngayo
and akuve kulula ke ukulwa lezimpi lezi abantu abayisebenza ngenhliziyo uyabona mina ngifana nommeli mina ngifana na yonke into so angisho kodwa ukuthi ngithini ngalokho ngiyaveza nje bafethu ukuthi kuyenzeka nathi silwele ubone ukuthi hayi ngokomthetho akufanele lo muntu ngimlwele kodwa ngoba ukhombise ukungithemba wabona ukuthi ngizomnqobela ngoba wonke umuntu kubalulekile abanye abantu izinto ziyenzeka bayawenza amaphutha by mistake abantu yabo kodwa umuntu mayiseze kumina ethi ngisize nginengqinamba ngibhajiwe mina ngenza konke ukhumbuleke nginamandla angaqali namhlanje kade ngaba nawo yabo so ngicela nje ukuyibeka lapha inkulumo yami umuntu nomuntu ke mhlawumbe ngelinye ilanga ngiyochaza ukuthi ngiqonda ukuthini ngale nkulumo but okwanamhlanje ngeke ngizimchaze ukuthi ngiqonda ukuthini kodwa nawe mfethu la ukhona mawuza kumina ngeke ngujudge ukuthi uhlukumeze obani ushaye obani wenzeni uyisiboshwa awusona isiboshwa mawusukumina ngujudge ngikulwela ngokuthembeka njengommeli belwela iclient lakhe ingakho ngaze ngasho ngathi azikho inyanga ezoye eParliament ngelinye ilanga bafethu and into engekho leyo ngoba yindaba mina ngibuka lapha ngathi sekuyabona nje sekuthiwa kunenyanga ezosuka bekuthiwe nansi ke manje naye isimele iqembu elithile umbuzo ukuthi azothina ama opposition parties bona abantu ke balelo qembu bazothini bazoya kuyona njengomuntu oseParliament noma njengomuntu oyinyanga so nje angiyifundi lezi zinto lezi egcina zokudidizela angiyifuni lonto ifuni lonto yabo abase UK likhona ihhovisi lami eUK ngasho ngathi likhona uma ngabe use UK nje udinga umakhanda khanda ngisendele nje uWhatsApp message ku 0798130260 uthi ke ngibhaka ngidinga umakhanda khanda mangabe ula mfethu uthi uyafona ungitholi ikhululeka ngiyatholakala ngolosithathu nangomgqibelo namhlanje bekugcwele ngize ngaqeda ngo5 ukusebenza ulosithathu nje nomgqibelo sho uzomthola uyabo njengamanje phakathi nezinsuku ngisuke ngibhizi nezincingo uma ukuthi ubungidike ocingweni ungakangitholi khululeka uzomthola ibuye ihluphe inetwork elapha ya emakhaya inamba ethi 081 njengamanje kunesimwana nje sayo engisasilungisa inamba ethi 081 kunabantu ekade sebeze bayithola sebefona kuyona kanti abanabo makhanda khanda yabo nabantu bese beyitholile nje sekufona inqwaba yabantu engathi sekuyona yase call center yabo ngabe sengeyibamba inamba ka 081 kodwa egroupini kamakhanda khanda lapha ku WhatsApp ngizoyifaka inamba engitholakala kuyona leyo namba ngiyacela abafethu le namba yabantu abakhanakhana aniniki noma ubani le namba engizonika yona ngoba le kamakhanakhanda abantu besebenikana yabo angimtholi uKing Bhaka 079 awuzame nale ku081 eyabantu abanomakhandakhanda strictly le namba lengisuke ngiyikhiphe eceleni so ngithe ukuyibamba ku081 ngoba ibisibhizi kakhulu bese kufona abantu nje athi umuntu hayi bengicela ukubuza ukuthi manje ngilephi itreative ngenze njani ngathi inamba u079 lena abantu abanayo bakusebenzele ngizobanikeza egroupini le namba enye nothing wrong ngo81 nje mina ubambile ngiyabonga kakhulu bafethu ngiyanithanda ule angazi ukuthi ngingafaniswa nani okwami nje ngabe umhla ka14 usufikile sikhulumile ke egroupini ngezinye zezinto ezizokwenzeka nezinye zezinto abantu abazozibona bengabe sebefika lapha ya so mawuno makhanakhanda ngicela ungene egroupini yalapha ya kodwa nje abantu abaze ifestival ukujabula yonke into umhla ka14 yabo yiziphi izinto ozozinothisa once wafika uyobona khona ukuthi angifani nabo kodwa ngiphila nabo yini ozoyibona uzobona imakhanda dam uphinde futhi ubone iground la kuzobe kune event khona kune stage iground uphinde futhi ubone iholy mountain uyothi mawusondela kuyona uyozwa khona ngeke ungasimawusela kuyona khona kuyokwenzeka emzimbeni uyozwa ukuthi ayi khona nisondela khona holy mountain uphinde kuzobe imakhanda stone kunetshe elapha angaze ngikhulume ngala ngaze ngishuthe futhi ngeke ngishuthe uyolibona mawufika elingafani namanye amatshe uyabona
engafani nabanye amatshe nobukhulu balo alilingani nabanye amatshe imakhanda stone. Ngicela ukubonga kakhulu kulabantu laba abanomakhanda esebeqalile bephosa isivivaneni ukuthi umcimbi uhambe kahle. Sibonge nje bafethu, ngisazobabiza ngamagama uma ngabe bengenankinga. Ngisafuna ukuconfirma nabo ukuthi mangibonga public abanankinga yini, kodwa mangabe benenkinga ngiyosebenzisa izibongo nje noma ngisebenzisa ama nickname aziwa yibona. Angikwazi ukungabongi and banda bayaphonsa abantu esivivaneni nami sekuze kwabamnandi nje ukuthi hayibo kanti kahle umuntu unomndeni omkhulu kangaka. Siyabonga bafethu, uNkulunkulu anibusise lapho nikhona umhlaba wonke phesheya kwelwandle wonke ama province, uyabona zonke indawo, akwehla amabhasi, akwehla amatekisi, akwehla amabhanoyi, akwehla izitimela, azishone lapha. I-address yakhona ke ilula, address yale edabeni ithi nje King Bhakanzama Dam. Shuthi beka okwakho nje ukudownloada uGoogle Map. Mawusunayo imap ufaka nje King Bhakanzama Dam, mawusuthi search ivele ikuthatha ikubeka ukuthi ikuphi lapha. King Bhakanzama Dam, yabo ile eMiddelhof, ithatha ikubeke lapho. Papa yini ngithanda kakhulu and ngifuna siphinde futhi nje maduzane, siphinde futhi sibuye lokho esake sakwenza. Ngiphinde ngiphendule imibuzo, ngiphinde ngichaze amaphupho. Phendula imibuzo, ngichaze amaphupho. Le yokuhlola la, ukuhlola la, ukhumbule ngathi ngibeza abantu bethi kuyahlolwa efonini. Ayikho yonto bafethu, akekho ukuthi ukuhlola efonini, ngoba umuntu maye la uqala umcheck kuqala. Awukwazi umuntu kumbuka kanje bese uthi wena unje ungene esigodlweni bese ucela information yomuntu bese uyabuya. Bazokhumbula abantu abaningi ngesikhathi kwakhona abantu ababedelela. Ngangikade ngicela ngithi ngisaqala nginike imizuzwana khona umuntu odilelayo la ngisafuna ukumchecka, nginike umzuzwana ngihambe ngesihlahleni ngilinde imizuzwana ngakhona mase ngithola information mase ngiyabuyela. Mangathiwa ngiyahlola la mhlawumbe ngingakwazi ukuhlola abantu abawu3 futhi nabo bangalinda ngisayesigodlweni ngibuye. So kuba nemdanto ukuhlola efonini. Lezi zinto abahlele bezenza abanye bethi bayahlola zinganekwane zonke lezo zinto lezo. Amaphanda nje asuke eziphantela. Ungene esigodlweni ucela information ngaphandle mawumshaya ngesikelimu, ushaya ngokucabangela noma ukhona ukuxoxelile noma kukanjani noma umgooglishile kumuntu bangakwenza ke lokho ke. Vele manje i-technology ivuma ukuthi kungenziwa noma yini, kodwa umuntu nje athi ngizohlola, khohlwa baba, ayikho lonto le. Othi uyahlola yena akongichallenge ngelinye ilanga athi King Bhakanzama mina ngiyahlola akongichallenge khona ngiyomprovela ukuthi ayikho kanganani lonto lokuhlola. Yini nje itulo lokuyiqolela nje abantu. Yingakho umuntu afike ngathi uyakuhlolela la mawusufika esigodlweni sebeyokudlulisa bethi hambi uyobika koPopayi ukuthi uze ngani, uzokwenzani, uzothini, ngoba manje akasazi uzothini, lana beyikhulumela nabangani bakhe nje umuntu engekho nje leyo off kama kubhaka mina. Kodwa ke bengabe umuntu eqhubula ilanga entertainer, ningaqhubula nani nibe entertain dike nani ke is up to you. Baba yini bafethu, nginikhoze kakhulu, gcwala ngakufakela.